Webafowethu umthandeni iGcokama Elisha sevele wageqa amagula ke ephawula ke ngobudlelwane bakhe ke kanjalo ke noZimdollar. Ekhuluma ke le ndaba ke uyikhulume ke wayicacisa ke ngokusobala ke waphinde ke wasebenzisa ke amagama ke enhlonipho ke njengoba ke eshilo. Kodwa ngale kokunanaza ke bafowethu ke ake ngiqale ngenibingelela kwisiqiniseko eSaymedia. Mawuqala ungena kule channel bafowethu ke ngicela nje wenze okulungile ke ucindazele nje ibutton ke la subscribe lapha na ke uphinde uthole ezinye izindaba ke esizokwenzela zona ukuze kube lula ukuthi ama video sonifakela wona niwathola shisa futhi enjalo. Bafowethu naye ke le video le enginiphathele lona ke ngicela niyibuke niphinde nithokozele uyibuke iziphele mase uyakhomenta futhi usho ukuthi ke uthini ukuphawula kwakho uma uqhathanisa ke nalesigameke senzeka lapha na ke eThekwini ke kulomcimbi ade ukhona ke lapha na ke owenza ke kwabonakala ke izinto ke eziningi abantu abaningi bebengazazi. Kodwa ke ngalokho kunanaza ke naye le video awuyithokozele. uZimdollar sahleka sasifika siziqethuke kudala naye sasihleka siziqethuke nesitulo kudala kwaye sagcina singasahleki hayi futhi ngoba khona inkinga sho nje sasifika isikhathi sokuthi asisahleki kodwa sake sahleka uyazi naye ukuthi ayisasihleka uziqethuke isitulo isiZulu kasitolile so into ebaluleke kakhulu ukuthi ke yakhula abafowethu yabona ngoba usisi uZimdollar ingathi mhlambe ngolimi lwenhlonipho uyabona shothi siswazana kuqala kunawo yabona wafika kuqala shothi wazana kuqala mina ngasengizalwa yibona ngiyezwa futhi abantu uma ngimhlonipha bese bethi abantu hayi yini uxhashaza umuntu esifazana kanje bese uyathula Gcokama sikwazi ukuthi umbheki uyinsizwa umshovu inkani kwabanenkani kanjani nangumfazi echamele ekhanda uyabona cha abantu abazi umthetho nesikhathi esiphila kuso manje usho ukuthi ugcizela kakhulu ekutheni abantu besifazane kufanele sibahloniphe sibehlela yona into edinga uhulumeni leyo uyabona ayikho nje impi ongayiwina uqondene umuntu esifazane ngqo kanje iyodwa indlela kumele yenze umuntu esifazane ukuthi wethu indoda ubuze ukuthi awusebenze njani mama uyabona mama kwenze njani selinjani icinsi uyabona impi yendoda ke indoda ilo kanjani ngisho noma umuntu eshada uyayitshelwe lokho umuntu esifazane nendlela nje